Yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimandi, mabuyu, bambalunyu, hlose. Upodla amanzi, abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Reaching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Bantabana mcholo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. For the ones that sure uthendiswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini Shendere Bobo Shipopo Shi. Take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Reaching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Yazi mina uma ucabanga ukube ngangiyischoolmate sakhe esikele ngabe ngangiyini iphuli ngabe nginomngani lo iphuli awukahle mfethu indawo afuna ukukhuluma nami mngani wami my friend can I have your name ke your name Lisikho pick up that is Lisikho bafethu sharp mngani wami yazi Lisikho Fana uphethe ingane enhle kanje lo mfana lona. Phela mina ngingabahlukanisa mangithanda. Yeah. Sanibona. Njani? Sharp. Igama lami mina ngu King Ginger guys. Ngicela ukunibuza a few questions mase ngiyantetela nami. Isikhathi ne? No. Ngizosheshisa. Mina igama lami King Ginger, my brother nobani igama? Baby. Bobo. Tibomzini. Bobo. Sharp Bobo. Mamas? Amkelani. Oh, okay. So Amkelani and Bobo, are you guys dating? Yes. Oh, okay. So sanisikhathi ngana sana? 7 months. 7 months. Ungathini uyithanda ngoBobo? Hey uBobo, so ngikhipha out nje umuntu okind and unginika nalento lengiyifunayo yabo. Ne? As a woman. Yes. Wala. Yini unika ingane? Aish. Angazi ngitheleleni limesh ukuthi muhle yabo ade uyanginika isikhathi ngakhona yabo into ezinjalo mangimfonela icall ianswer me So wena Bobo vele umuntu ophansi. Yeah. And lo muntu awumbukeli phansi. Angibukeli phansi. Yamncanywa ne? Yofika kuyazi. Cela umtshele. Umtshele ayithathi mic umtshele. Sithanda sami. Yes. Yeah. Mtshele Bobo. Wataza. Hey bo. Elebo unjalo romantic if umuntu wakhe bomtshela ukuthi amthanda vese. Wahata. So wena Bobo ukhona yini umunye umuntu mhlawumbe ohlekisana naye ngaphandle ka my sister because ngiyakubona ngathi wena umjito grand ukhona umunye umuntu mhlawumbe othandana naye uthandana no my sister kuphela Yeah. wena amhelanga Hayi ke umunye umuntu uthandana naye pholo Bobzini so wena my brother uphuma kuliphi ikhathi Soweto. Msotra injayami all the way from Sotra no power to that wena mfowethu wena mamazi makhaya where you come from home Matatiela sweet matats big up to Matatiela salutes mfethu so wena sisona akekho umuntu njengoba cha nje ungibona nje umuntu wami unginika konke jasenhlizweni hayi Bobo mfethu fisela inhlanhla engathi ngomshada lo muntu omdedeli dog benenhlanhla yazi mina sisakhula babengekho abantwana abanje ya kwakunzima bamba umqiniso mbambe nangesandla namanje so kunento esiyenzayo sisamndana nawe my brother to loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena sishomunike umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds na umnike for indaba thuka Bobo hayi Bobo Chiwa, okay. uzanginika bese ifone uzanginika Yeah, there's a community.
Sengise. Woza baba. Let's azoqala kumina. Awubomzini, Ntwayizini. My sister? Longena phakathi nendawo. Cela ume ngala mntama. Cela ume ngalapha bobo. Right angithi bobo. So uyavuma shintshane ngamafoni. Ngiyavuma. Wena some rights uyavuma ngithi. Yes, ngiyavuma buttom. Okay, wozani ngapha. Wozani ngapha. Baba wami. Usebenza nawo lamajita ungawazi. Sondela mfowethu. Sokuqala ifoni yakho. Okay. Sokuqala. Elozilo. Awu. Sibani madoda. Bo. Umuntu wakho ngempela lona. Bengakholwa hey. Nani kuphi la? Bese dating was seli. Phethe fresh yabo. Eish. Ubamzeni. Lalela ke bobo na WhatsApp baba. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho ungitshele. Makuvela igama labanye umasaka la ungitshele ngoba yibo bazobe betitimelisa umuntu wakhe. Angivuthi ngithini. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Seswami nabakushele wena njengoba usisi nje usisi. Bangishela kodwa ngiyabaduba. Yabaduba? Yabatshela nje ukuthi wena nendoda yakho. Nendoda yami. Okay. Vela mina kuphela. Vela wena kuphela le? Right. Delete lapha. Type uthi I miss you. Fake nyathi bomvu. Take your time boy. Sister. Yebo buttom. Ay. Nasematatela lutho akekho nje omshile laphana okubambele nje isikhundla sakhe ematatela. Abek. Still kusavela mina. Bobo. Ashuthi angithost. Ne? Wena bobo ngathi unenhlanhla ingane zazalwa imbethe lezi. Ngale nje be. Type lapho uthi sex, delete lelo gama. Unokuyicela sex kuwena nokucelana sex. Nokusendelana WhatsApp uthi suhalele ukukhufuza. Khuluma bobo. Njengoba ngisho nje ukuthi lo muntu wami lo siyanikana. Ngimnika lokho akakufunayo. Hey. Hayi cha bo. Hey. Abo. Wena seswami sovele wena mawuthanda umuntu uyamnika yonke into. Ngimnika nje konke. Kenze ukuthi nje angahambi athi nje hayi like sekhaya kufudumele. Still kusavela mina. Bobzeni, delete lapho makusavela wena ufake emoji ebrinjol, fake emoji epentries, fake emoji yalamanzi athi pa impophoma. Bobo. Usuwazi na umuntu obutwa. Bobo badla kamnandi bakudlela eplateini. Ngimnika nje. Hawu Nkosi yami uthele ngani lokho into nje yakudedelela. Ngapichala ngana ifuna kithi. Very late. Vele mina. Kusavela mina. Delete lapho type uthi money. Banokucela imali laba. Indoda engabhejiyo izolala nomama. Hey, baba. Akuvela umama wakhe phela. Umsendela imali yabo. Wena ubheje umthetho wakho. Angimnika cash. Ngikhipha ama-out kahle straight. Hayi ukuthi ngiyamsendela ngoba ngazi ukuthi uyenzani ngayo leyo mali. Wena bobo vele umuntu ophansi. Ngifuna ukuthi Wena bobo kini uvele wena umuntu no-cash wena. Delete lapho bobo thani come outside. Mhlawumbe makhona umjito ofikile ekatsi lakhe ezomtreka athi kupha untshwele kanhlura ke watla ubona sweet mathatsi. Yakwazi ematatela uthami. Uyibonge le ndawo. Buka ikulethela imbali enjani dog. Ubonge le ndawo. Pick up to ematatela. Sponsor one of your roses. Ngibona nomntana kaDotsi ngathi uthembekile mfethu. Hawu, uthini?
abangani bakhe kama side ya abangani bakhe Siswami, Yep. uyawudlala uFacebook, Hayi nawo Facebook. uInstagram. Sacela ukuya khona. Shona ku-Instagram, sheshisa. Ye ku-DM lapho. Laba bafana banokumshayela lo muntu. Lutho ne? Type lapho phezulu uthi I love you. Mawuthi ithi no results usheshe ungitshele. Ngimnike phone yakhe futhi. hayi thini awuthini ngiyamtshela Ase sorry siswami. Awuye lapha kuma-dial to bheka ukuthi inamba kanjani. Iyiphi inamba efonelwa kakhulu. Siyibhekela nje hayi uthini. Yeka. Ngifoni yakhe. Yabo, selanga lutho. Wena kuphela. Sazi-ke manje-ke mase ngizovula yakho ukuthi ngiyethokani. Vule. Bobo. Ngaqali inkinga eli kanje mfethu sasiqeda. yasha sivile ngendlela Nethe phela ngithi yami ivulile. Asingabi nenkinga phela. Usukusokolisa lengane le. Ngithe lethi ifoni. Vula phela mfethu manje wafuna ukuvula nge-slow motion nje indaba. Ithini lova. Oh lova. Nice one. Uzizwa njani? WhatsApp ne? All right guys. We are on WhatsApp right now and we are about to type that shortness. Type lapho uthi I love you. Angisho wena siswami ngisho ukuthi utype uthi I love you. Yes. Yeah, I love you. Angisho umuntu wakhe. Bengisho ukuthi type. Bakushayile mina njengoba awuthekreni banje. hayi banokuzama batshela ukuthi hayi nawo wami special yabo Banokuzama. ash Angitholi lutho. Nawe uyithole Ngibona mina kuphela. khona wena wethu. Cela udelete lo I love you. Ngicela ufake lo I love you othi ILUVU. Ufake neheart ebomvu egcineni. Indaba awuthema ngibona ngicela amehlo mase ngenza kanje. ash avela ngesikhathi sesironke lapho yo Konzalani? ash laba zamafu Ne iyakuhlekisa lento oyibonayo. Awuyibelieve Angibelieve. ele gama. Ubani uLathisha? Ubani uLathisha? Bathanda beyelo labantwana. Buka ngethisha wakho. Ubani uLathisha? obviously abangani bami no Kahle. Mntanakho Kahle mang. umfakele iheart. Kahle mang. Uthi I love you. Kahle mang. ukuthi ngitshele naye ukuthi Uthi ini? Utshole naye ukuthi utshole naye. i-distance Uthola Distance yenzeni? Wena and ungijwayela kabi yazi? Wena ungijwayela kabi. awu sister. when I was Also wena unomuntu ojola naye long distance. So wena uqonda ukuthi uLathisha uLathisha. uthi ujola naye long distance. Ushilo. Long distance yani? Khuluma phela into uyikhuluma. ash Uzovulele long distance. Uthi wena ukubona nama special occasion kanjani Occasion. Mina ngu-special occasion. Mina ngu-special occasion. uyakubuza u-special occasion ini namanje. Udlala ngengane enje mfethu. ash excuse Ungijwayela kabi. Wena Manje mfethu so ngicela ukubuza wena uthi yami unesikhathi esingakanani wena noLathisha Ntshola? na teacher silala ba ma 3 months Hayi so usamthanda my sister man. Manje why ngithanda maqeda uhambe ukubheka iside chick. Lathisha wenzani? wenzani kangaka uLathisha leyo my sister ngayenza? kasla mystery Why man? Awuthami why man? Ohlala ikasi lakho straight. like ngimbona every day yabo so Yeah. So wena sisami uzoqhubeka ujole nomuntu obhebhe ikasi lakhe and then emese wena ekubiza nge-long distance and ngifisa ukwazi kuwena mfethu ukuthi wena uyayisebenzisa yini-ke kwakhondom ke leyo njengoba njengoba ugobisa uLathisha ngoba uzokhulisa ingane wena uyayisebenzisa condom wena uyayisebenzisa condom Uyazi condom? uyayazi condom Yazi wena i-condom. Yini i-condom? oh wena sisere shuthi condom aniyithanda Bunde. Bunde. Na akayifuni. Why wena wenza ingane
Kanti sister indaba kangaka. Manje soyakwazi ukuphatha icondom. Ihlala kuphi icondom? Ifaka kuphi? Ngithe uyifaka Ngishuthi. Cela kubhakele isolvant. Sisolva ini? Sisolva ini? Wena sister Ngeke lamagudzumela abantu nje abahamba ngeimoto for wena Johnny. why uthi why indaba ungaceli ukuxolisa indaba ungaxolisa wena the only thing ngabe uyenza ngabe uyaxolisa uthi ucela uxolisa buka lo mntana ushambula kanjani dog why wenza kanje buka le shambula Turn down abantu abahle abahamba why wenza kanje wena Johnny Walker. why imoto lo mntana wehle emotweni wehlela wena why wenza kanje lo mntana mara why ujwayele lo mntana kanje wena sister usazoqhubeka ujwayele nalo njengoba umbone lo ukuthi akujwayele hayi Sister so. okay wena sister usazoqhubeka ngijwayele nalo Phelile nje la, phelile. kahle Phelile. Phelile. yeah sister you deserve better man yazi lo udlala ngawo why wena udlala ngalo mntana omuhle kanje Ngimuhle kanje noma kuqeda uzohamba uyolanda olathisha obani olathisha. ubani yeah why uphakathi evuka zingakhezanga ekseni. yeah why you break lo mntana inhliziyo why sister usazoqhubeka nalo Ngeke niki ifoni yakhe niko akufuna awu ubreak lo mntana inhliziyo Yasicabani. iphukile wena izohlangana. Wena izohlangana. ya mtshele sister mtshele sister lo hey awutham angifuni mina ukulahla ngipring kick mina ngoba kuyothiwa ngikushayela lengane so ngcono singalwi sivele singalwi Let's uphethe ama-pounds. ngiphethe ama-pounds ayani angithi njengoba uzama ukungilanda ingoba ufuna mase ngikushaya mase kuthiwa ngangikushayela intombi yakho why uphule lo mntana inhliziyo Wena izohlangana. sister was namhlanje I welcome lo Oh, kahle. yini ngifuna ukumthatha for in Kahle ufuna ukumthatha. no ufuna ukukushaya Thatha ngithi noma ngangithathi ngiyakutshela ke manje angithi wena uhamba nabo lathisha. ya Sisolve kahle. uzwile uthi noma Ipindlela mina ngiya requesta manje ngendlini. Ubona wena. uthi noma ngamthatha Johnny Walker. Uhamba phela uzenza ngcono Yeah. uhamba olalo lathi. yeah Yini olalo? ngitshele wena sister Ungayitholi. Yini ongayitholi? yini ongayitholi indaba ungaxolisi kule ngane uxolisa That's why ngithi xolisa ukuthi xolisa message 2 ungekho ngoba xolisa ukuthi una 3 months ubhebhana nolwathisha ngitshele yaxolisa sithanda se. for ini for ukudlula thisha Eish. Nathisha singayenza ne-VN ngimtshele ukuthi I-VN yala angifune VN. Yeah. Angifune VN. Angithi umbona every day. Yeah. Ngayenza manje i-VN Yeah. oqede emba lapho uhambe uyothi buka lo mntana dog ama ukufikanisana. bukulathisha ubuke lo mntana ngoba bona bahlale ekaseli lodwa ya Vele. ya nofeni ilungisa izinto lapha. Angithi no angifani spicy sorry no sister okay awuthamba ufuna ukukhuluma say awuthamba ungayenzi phela lona okay indaba ufuna ukukhuluma naye ngithi why ungayikhulumeli yimi Ngicela usinike space khuluma sethu. ungambambi wambamba lo mntana ngizokubamba nami wena sesiwambamba imic ya umbuze yonke into ofuna umbuza yona yeah Baye. imina phela ibhara ngithi uhambe uyohlangana nawo lathisha mina i-distance Yeah. ngijwayela kabi yazi ya ujwayela ingane lo ngi-understanda ini Bona ngama-special occasion. ngi-special occasion mina ulathisha uyini daily bread uyangena uyaphuma umazenzele ishini butwami phendula sister baba sister phendula ya Angela. mina daily bread o mina phuma uxolisa akaxolisi Ngifuna sethu kuphela sibe yithu kuphela nabali nje yalo. Nangisakuthatha. oh manje usaba ukuthi sorry ngoba sikhona ya abantu ya Sengishiya. ngoba usazobuyela kulathisha Ngingasabuye. okay sister mhlawumbe uma ikuthembisa ungamnika nelinye ithuba alisakuthi baphelile mina la like sister sikuphelezele ngoba nasa simthembi lo mfana mhlawumbe angakulandela uzophelezelwa yimi wena uzosala no welcome hayi phelile ukuthi yini block Yini? ngiyablock welcome uzokupha ihug uma ukuthi uyakholeza uzokupha ihug wena welcome useless yeah sister ungakhali sorry yazi singikupha ihug mntakana buka Hayi. buka Angiki. ngibambe lo Angiki. Hayi. Nawe yavuma. ya umhethile asante umhethile
Umhethile. Hey muke. Angikuhlangana. Nobani? Hlangana nobani? Muke. Bohlangana nolathisha. Udlala ngale ngane ngisi. Abohlangana nolathisha lo. Hlangana. Samba. Asikisi yazi. Yeah, ungawari Mrs. Swami. Izinto zakho zoba right. Mina ngizokurequestela njengamanje. It's Mvali show yazi. Yeah, email ayithunzini. Uzohamba nami ngizokurequestela imali lapha ethunzini. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Take me home. Ngisave lo mntwana. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.